Ngonyama nomama, leadership yonke. Ifamily yami le, bathandeka kulaba abasiqala ukusibona. uNkulunkulu sincedile ke, sihlezi kahle kakhulu, kodwa ngifisa ukuthi sidumise uNkulunkulu. Umntwana lo, our firstborn, Nozibusiso, and then uLegacy. Egameni lenkosi sicela nje bakhululeke, bahlale phansi ngegama likaJesu. Sizodumisa, abathandekayo, bese siyathandaza, singene ezweni lenkosi. Amen. Thuma umlilo, umlilo ongcwele. Haleluya. Phakamisani masango izinhloko zenu, nani iminyango yaphakade phakamani, ukuba inkosi yenkazimulo ingene. Phakamisani masango aSolundi izinhloko zenu, nani iminyango yaphakade phakamani, ukuba inkosi yenkazimulo ingene. Ingubani lenkosi yenkazimulo? InguJehova Sebawoti, nguye inkosi yenkazimulo. Shalabahasulia arabashanda rikatapaka rakoshanta. Haleluya, Jesus. Thuma umlilo, thuma umlilo, umlilo ongcwele, thuma umlilo, thuma umlilo, thuma umlilo ongcwele, thuma umlilo, umlilo ongcwele, thuma umlilo, egameni likaJesu. Thuma umlilo ongcwele. Bonke Baba wethu onamandla, siyabonga Moya oyiNgcwele. Bayethe Nkosi yenkazimulo, wena ohlezi esihlalweni sobukhosi, owenzile amazulu aba yisihlalo sakho, wenza umhlaba waba yisenabelo senyawo zakho. Ayikho inkosi engahlala kwesakhe isihlalo, sifanele wena wedwa as God Almighty. Esandleni sakho kukhona amandla negunya. Bayede Nkosi, bayede, bayede. Maya makushanta labaya, bayede, bayede. Mnikazi webandla, siyabonga. Olabashanta labaya ndoseyaba, singakufanisa nobani ufane naye? Ulamashanta labakorabashanta rimanto labashaka palabasuka. Ubani inkosi ongahlala esihlalweni ohlezi kuso? You are God, you are in control. Baba wethu onamandla, nangalesi sikhathi we thank you, Father, for such a wonderful time ukuba sihlale phansi sizokhuluma kwakho. Siyabonga Baba. Let your word grow mightily and prevail. Izwi lakho malande ngamandla, linqobe. Baba wethu onamandla, lihluleke icebo likaSathane ngegama likaJesu. Uthi uPeter, izwi lakho linjengekhwezi elikhanyise ebumnyameni, maqeda ubumnyama bubaleke, abaleke ubumnyama Nkosi. Nangalesi sikhathi, Baba wethu onamandla onke, siyabonga, sikunikeza udumo. Arise, King of Glory, and begin to scatter all your enemies. Zihlakazeke ngeindlela zonke ngegama likaJesu. Zihlakazeke izitha zakho ngazo zonke izindlela. Mando shikabalabasha. Qhubeka nathi Nkosi, uzambule phakathi kwethu, lenzele igama lakho udumo. In Jesus' mighty name, amen. Praise God. Asibingelele once again, bathandekayo, sibingelele ibandla lonke, obaba nomama, sibingelele abantu abasha no Sunday school, sibingelele kakhulu umkhonzi kaNkuluNkulu, baba mfundisi wasekhaya, baba uTembe, nomama, leadership yonke, elders and deacons. Amen. Sibonga kakhulu ke ukuba namhlanje kuleli viki sibe la Olundi, kube kuhle enkosini. Sibonge nje kakhulu imkhuleko nokuba nakuba sinisizala, kodwa niphinde futhi nisethembe ukuthi kukhona esingakukhuluma for the whole week kule platform ebemiselwe i-service yabantu abasha. Sibonga kakhulu bathandekayo ngendlela emangalisayo. Asikuthathi kancane, asikuthathi light, kodwa sibona uNkulunkulu ehloniphile ngendlela emangalisayo. Alibonga igama likaJesu. Sibonge kwicommittee yabantu abasha isebenzisana nobuholi basekhaya. Sibonga nje konke bathandekayo nisenzele khona, inhlalo, impatho, everything. uNkulunkulu anibusise egameni lika Jesu. Amen. Ngicela ke singene ezwini lenkosi. We will try ukuba sithi redeem time, sifunde, give me the first slide, sifunde 1 Corinthians chapter 12, siqale ku verse number 7, sigcine ku verse number 11 egameni lenkosi. Angazi ke ukhona osifundelayo. Kepha yilowo nalowo uphiwa ukubonakalisa umoya kube ngokusiza. Ngokuba omunye uphiwa ngomoya izwi lokuhlakanipha, kepha omunye izwi lokwazi ngaye lowo moya. Omunye ukukholwa kuye lowo moya, omunye iziphiwo zokuphulukisa kuye umoya munye. Omunye ukwenza imisebenzi yamandla, omunye ukuprofetha, omunye ukwahlukanisa omoya, omunye ukukhuluma izilimi ngezilimi, omunye ukuhumusha izilimi. Kepha konke lokho kusetshenzwa ngumoya. Kepha konke lokho kusetshenzwa nguyena lowo moya munye. Ebabela yilowo nalowo ngokwakhe njengokuthanda kwakhe. Amen. Amen. No, sizama ke ukuba sithi wrap up i teaching yethu. The manifestation of the Spirit. Can you all say the manifestation of the Spirit? Now sokhuluma ke ngalokho as a sign of a spirit filled church. Ibandla eligcwalisiwe ngomoya ila sibona khona umoya oyingcwele ezimanifesta, eziveza ngendlela ehlukahlukene. Ibandla likaJesu ibandla eli supernatural. Supernatural. Super means above. Amen. Above that which is natural. So, ibandla that is supernatural gifted. Amen. Because lingumzimba kaJesu. UJesu uyinhloko yalomzimba. Lingumzimba kaKristu la umoya oyingcwele e-active ukusebenza kwakhe, esebenza through the gift of the Spirit. Number 1, for ukuba kube khona ukwakheka ebandleni, for edification of the church. Ila khona umoya oyingcwele esebenza actively ebandleni for the advancement of God's kingdom. Amen. And also for the revelation of Christ. Ila uKristu ambulwa khona. Praise the Lord. So ke kukhona ke indlela expected yokuoperate kwebandla likamoya. Ibandla likamoya uma li operate as a spiritual church, akukhona nje ukuba lihlangane, lihlabelele, kushunyayelwe, maqede bese siyahamba siye emakhaya, kodwa ukufunctiona kwalo kufanele lifunctione as a living body. Lo mzimba ophilayo ubonakalise ukuthi lo mzimba is empowered by the Spirit. Alibonge igama lenkosi. Lo mzimba is empowered by the Spirit. So ngamagama ke, konke okwenzakalayo, the source of power is the Holy Spirit. And once ibandla lathi miss out with the Holy Spirit, we have missed everything. Amen. We have missed everything. Abekho abantu abangasindiswa kungekho ukusebenza kaMoya Ngcwele ngendlela e-active, because abantu abasindiswa nje intshumayelo, kodwa iBhayibheli lithi uMoya Ngcwele mangabe sefikile nguye who will convict the world of sin. So he plays a major role kwi-commission yebandla when it comes to soul winning, and uye umoya oyingcwele owenza ibandla likwazi ukungena ekukhonzeni okuhambisana nokwakheka ne-edification. Kuyenzeka ukuthi ibandla libusiseke lingakheki, sibusiswe izinto eziningi kodwa singabi edified. Alibonge igama lenkosi. So umoya ongcwele ke plays a major role kwi-edification yebandla as well, njengoba edlala indima enkulu kwi-Great Commission and also kwi-growth. Alikho ibandla elingakukhula, futhi ukukhula kwalo ke futhi ibandla kuncike ekusebenzeni kweziphiwo zikamoya nama ministries. Ake ngisho futhi again, ukukhula kwebandla kuncike ekusebenzeni kweziphiwo zikamoya nama ministries, ngoba elika Jesu linephethini elakhiwa ngayo. Uthi "I will build", akasho ukuthi "they will build". Ngizolakha mina. So unendlela lakha ngayo ibandla ukuze likwazi ukuba well established, likwazi ukukhula, lichume, libe effective, libe so powerful. Kufana ukuthi lakheke ngepattern. The blueprint is the word of God, khona abathandekayo. So it's very important, izipho zikamoya nezinkonzo nama ministries must be active, and azikwazi izipho ukuba active ebandleni nama ministries abe active ebandleni failing to acknowledge the truth ukuthi akukho ukwakheka zingasebenzi, failing to admit that truth. Once saba nayo into yokuthi akukho ukukhula singasebenzi izipho, engasebenzi ama ministries, will pay more focus endabeni yokuthi make sure each and every member is active, he operate according to lento uNkulunkulu akugcobela yona. Siyamsana, bathandekayo. Ibandla likaJesu, ukukhonza kwalo okukwiphethini New Testament, asikhonzi ngokuvolontiya. Uvolontiya ekwenzeni izinto, akulona lama volunteer. Kufanele ukuthi ukhonze according to what God gave you ngokwesipho. No, asivolontiyi, bazalwane, ne. Na ukuvolontiya kwenzeka uma abantu bengazitholile. Nikhona, bazalwane? So once gifts are in full operation and also we acknowledge them, then ke uzoqala ke manje ibandla ulikhonze, ucontribute ekwakhiweni kwalo nakwi-commission yalo ngokwesipho nangokweministry uNkulunkulu akunikeze yona. I-impact yebandla ilapho, impact yebandla ilapho. Alibonke igama lenkosi. No, ungabi just available, ungasikhonzi ngoba you may be available but not fit for service. You may be available but not fit for service. Mhlambe ngifisa ukuba sizobuka, bathandekayo, kafushane. Iyangidla lento njalo mangifunda iBhayibheli, ngibuka indlela abapostoli ebebe operate ngayo in terms of prioritizing izinto ezimajor, and lezi zinto futhi kuyizona eziletha igrowth ebandleni. Nikhona, abazalwane? Number 1, they prioritize i doctrine. 2 verse 42, incwadi yeZenzo, baqinisela esifundisweni sabapostoli. Doctrine is prioritized. Two, they prioritize indaba yokuthi abantu babe baptized with power. Amen. Baptized with power, ngoba uma besindiswa abantu, they are joining the army, and kule kingdom akusetshenzwa ungenamandla, awukwazi ukusebenza ungembethe. So that is why before nje abapostoli bakwenzise yonke into kwincwadi yeZenzo, number 1, they want to be sure ukuthi ingubo yangasenhla usuyitholile, sewembathisiwe. Mhlawumbe ngifundela nje iZenzo 10, iZenzo 8, and lento yenza ukuthi wonke umzalwane abe yiChristian worker, abe yiminister, usebenze hayi ngokwestatus sokuthi uyozibe ngumfundisi, kodwa ubhabhadiso kaMoya Engcwele lukufaka ekutheni ube yisisebenzi sikaKristu, ube yiChristian worker without a status, without a title, ngoba lamandla mayifika awafiki e-empty handed. UMoya Ongcwele mayifika ufike phethe some gift and ministries. Akakushiyi uzamula njengesangoma, ukufaka emsebenzini. Umoya Ngcwele akuwona okuzamula, okusebenza. Hey, uJesu uthi nizomukela amandla uma uMoya oNgcwele esefikile. Nikhona abathandekayo? Bese ethi ke niqaleke nibe ngofakazi kusukela eJerusalem. Amen. In as much as the initial evidence yokugcwaliswa komzalwane ngamandla kaMoya Ngcwele is speaking in tongues, kodwa uchapter 1 verse 8 uthi mayisefikile amandla niyoba ngofakazi. Kube ngathi ayiveli indaba ya speaking in tongues, nkomathandekayo, because asikwazi ukuba ne-impact siba ibandla lelimi within the four walls of the church, singakwazi uba influential ngaphandle. Nibe ngofakazi beginning from local areas. Alibonke igama kaJesu. Sidlule ekutheni afikile amandla, sakhuluma ngezilimi, saprofetha, kodwa sibe ne-impact to the world. Nikhona abathandekayo? Because the blessing of Pentecost, the anointing of the Holy Spirit, is the anointing to touch the world globally. Kuthiwa from Jerusalem, Judea, Samaria, to the uttermost part of the earth, eh? Ngamagama ke, beyond the church walls, ibandla libe ne-impact, ngoba kuthiwa singusawoti, wa the salt of the earth. Kumele sibe ne-impact emhlabeni. We are the light of the world. Kumele sibe ngukhanya emhlabeni ngaphandle, to the dying world. Up until leyo nto yenzeke, ukusebenza kaMoya phakathi kwethu kuselimited. Uma ngisagcina kuma-tongues nama-prophecies, singakabi influential. Alibonge igama leNkosi. Funda ke verse number 14. 8, chapter 8, book of Acts, verse number 14. Wehle namavesi. Kwathi ukuba abapostoli baseJerusalema bezwa ukuthi iSamaria lilamukele izwi likaNkulunkulu, bathumela kubo oPetru noJohane. Sebehlele khona babakhulekela ukuba bamukele uMoya oNgcwele, ngokuba wayengakehleli nakoyedwa kubo. Okay, ngicela sizwe le ndaba, thandekayo. Ngiyacela ngomsa weNkosi sizwe. Kwathi ukuba iSamaria lilamukele izwi leNkosi. Praise God. Lokho kukhuluma ngokuphenduka kwabantu bethatha uJesu. Kuthiwa ke abapostoli base bethumela Peter and John. Can you say Peter and John? So bathumela uPeter noJohn. Kuthiwa ukuba bababeka izandla ukuze bamukele uMoya oNgcwele. That is a second step. Awuphelele kusindisweni. And into engiyithandayo la kubapostoli, they were so intentional. Indaba yokuthi abantu behlelwe ngamandla kaMoya Ngcwele, babeyenza intentionally. So they send Peter and John kulama new convert ukuthi bayobabeka izandla, baba introduce kuMoya oNgcwele. La abantu basasetshenzwa, abakaphathi inhlelo, abakafakwe ezintweni zesonto, basasetshenzwa ukuze babe fit for ministry. Siyamsana bazalwane? Uyizwele ndawo ethi ngokuba wayengakehleli nakoyedwa kwabo phakathi kwabo? Uyizwele ndawo ngokuba wayengakehleli nakoyedwa kubo? Uyizwile yini leyo ndawo leyo? Bekucaca kwi-early church phakathi kwabantu abangatholile nasebetholile, wayengakehleli nakoyedwa. Ngamagama, lento ethi wayengakehleli nakoyedwa kwabo kusho ukuthi there are signs of a spirit filled believer. Zikhona izinto ey'ngama-sign ey'shoyo ukuthi lo mzalwane lo usehlelwe ngamandla kaMoya oNgcwele. Now into engiyithandayo la i-intentionality. Yini bathandekayo? Khulumani nami, khulumani nami, khulumani nami. Yini na? Ukuthi abantu bathagethwe kubhabhadiso kaMoya Engcwele. Ngithanda i-intentionality yabapostoli or ye-early church endabeni yokuthi abantu bangaphelele ekusindisweni. Bathi see to it ukuthi bayehlelwa ngamandla. Intentionality. Two, mabethumela uPeter noJohn, babengathumela abantu per se. Babethumela iministry efuneka, babethumela iministry ezokwazi ukuaddressa leya condition. Babengathumela uPeter noJohn ngoba bakhona, ba-available. Hayi, ningahamba madoda niyobona lapha. Cha, no, do they have what it takes? Do they have what it takes? Now uma ngabe kwenzeka eSamaria, efika uPhilip ngeministry yokuvangela, you see here kukhona ukucomplementana kwama ministries. They were not in competition, because as long as ibandla lisekwi competition nakwi jealousy ngama ministries, we must forget about the growth. Na ufikile uPhilip wathena iSamaria upside down, kwasindiswa, kwaze kwasindiswa nesangoma sendawo by the name of Simon. Safika indaba eJerusalem, bathumela uPeter noJohn, not just people but ministry, abantu abazofike ba-address isimo sama-new convert in a positive way, abantu abazofike baba-advance, babasuse from la uPhilip ababeke khona, babafake Canaan, ngoba uPhilip bakhiphile eGibhithe. Now sefuneka ke manje abantu ke manje abazobathatha babafake eCanaan, bangakhishwa bese beba, you see, beba se wilderness. Umoya ongcwele yiKenani ngoba ufika nezabelo, uyakwamela akunikeze esakhe isabelo. UIsrael mayifika eKenani, into yokuqala uJoshua yenzile, einstructure uNkulunkulu uthe now zonke lezindla ayinikezwe izabelo, ekajika ukuthi thola isabelo sayo. So once abantu basindiswa, kubalekile ukuthi bazithole izabelo zabo, and owabela abantu uMoya Ingcwele. Lithi iBhayibheli uverse number 11, ebabela yilona lo ngokuthanda kwakhe. Hey, kungaphela iminyaka manje ungangenanga ezabelweni. Woo! Oh my God. Ungakhonza iminyaka ungasithola ngesakhe isabelo. Ungazange ungene eKenani. Zoba ikholo lwendaba, ikholo elihlebayo elikhoza ama division, because you are useless, you have got no assignment. Now, mayefika kuPeter noJohn, baba introduce kwi-baptism kaMoya Ongcwele, eh? Kwaze kwachallengeka uSimeon ebona lamandla supernatural. Nikhona abathandekayo? Uverse 18 uthi, when Simeon saw ukuthi ngokubekwa kwezandla abantu bayamthola uMoya Engcwele. When Simeon saw, wabonani Simeon? Kusho ukuthi something was audible and visible. There was a supernatural manifestation uma ngabe ebebeka izandla uPeter noJohn, and Simon saw something. Wathi ngithengiseleni nami lamandla. Awumfundi verse 18, funda verse 18. When Simeon saw that through the laying on of the apostles' hands, The Holy Spirit was given. The Holy Spirit was given. Fanele uyibuze umbuzo. Uma kuthiwa when Simeon saw, kusho ukuthi something was evident. Nikhona bazalwane? Something was evident. He saw something. Hey, mayeyibona lento ukhumbula amandla ayesebenza ngawo, kodwa uyawabona lawo ukuthi lawa are supernatural. Ngoba he who comes from above is above all. He who comes from above is above all. Kuthiwa amandla esizowamukela amandla avela ngasenhla. When Simon saw. So ibambeke into yokuthi the church must be intentional in these matters. Fanele sikuzibe uma ungakafiki obhabhadisweni. Sikwenze njani? Sikuzibe sibe sikuthanda, kodwa sikuzibe nje. Sibe sinomthandazo ngawo. Futhi sazi ukuthi what is a sign. Fanele sizibane abantu baze behlelwe ngamandla. Bangaphuthunywa bafake intweni zenkonzo bengakawathola amandla kaMoya oyiNgcwele. Bazogcina bengatholanga. I'm telling you, bazogcina bengazange bathole, ngoba the more they are getting used. Do you hear what I'm saying? The more they are getting used is the more beyitshena ukuthi sebefike khona. Isikhathi esiningi inkonzo yami iblockwa leyo nto nje. Abantu who got used bafakwe intweni bengazange behlelwe ngamandla kaMoya Ngcwele. Siyahambisana bathandeka? Very important. So intentionality. Each and every local church kufanele ukuthi batarget abantu abangagcwalisiwe. Silimise usuku lomlilo. Usuku lobhabhatiso. Siqala Monday sifastile, siyazi ngesonto usuku lomlilo. As from Monday sifake doctrine kaMoya Ngcwele. Who is the Holy Spirit? We are preparing their heart. We are charging their faith. By Sunday siyacela enkosini. Oh Thixo kaEliya sizwe. Thoma umlilo. Sithi leyo mina wehla ngayo ayiphindwe futhi. Uma wake wehla, yehla again upon these saints. Intentionality. Intentionality. Seeing to it that people are getting baptized. That is our starting point before sihambe nawo uhambo lwasekukhonzeni. We start endabeni yokuthi ube ne-experience ye-Pentecost. So, iyang-interesta ke naleyo ukuthi there was a strategic deployment of ministries kwi-early church. They deploy ministry strategically. Praise God. As I'm making an example ukuthi when they send Peter and John, they send people abazokwazi uku-addressa i-situation yama-new convert aseSamaria. Kwathunyelwa abantu abaphethe umetshiso abazofike balayite kulayiteke. As a result, umsebenzi ukhula ngokushesha, ngoba elikaJesu ibandla kufanele kube khona i-full operation yama ministries lawa awu-5 ku-Ephesians 4 verse number 11, full operation and also full operation of spiritual gift. As a result, lo mzimba uyakheka, ibandla libe ne-impact to the dying world, ibandla likwazi uku-edifyana, lilakhane, likhule, lidlondlobale, li-experience some new dimension kwi-growth yalo. Ukusebenza kwezipho nokusebenza kwama-ministries kusho uJesu akha ibandla, ngoba uthe ngizolakha. Amen. UJesu akha ibandla. Right. Khona sikuthintile lapha on Thursday, angisezokuthinta kakhulu. Awuna ke slide esilandelayo. You see, the true mark of a spirit filled church is the manifestation of the Spirit. Next slide. Now, uverse 7 lo okhuluma ngokuthi the manifestation of the Spirit is given. The manifestation of the Spirit is given. Nikhona, abathandekayo? Uverse number 7. Lapha kwalezulu kuthiwa yilowo nalowo uphiwe okubonakalisa umoya. Kodwa iEnglish ithi, "To each and every one of us the manifestation of the Spirit is given." So leya ndawo ethi the manifestation isho ukuthi it must be visible. Amen. As we know ukuthi umoya oyingcwele by nature is invisible. Kodwa ukuba active kwakhe ebandleni can be seen ngama signs through operation yama gift kamoya. Praise God. Kusebenza kwakhe must be evident. Kusho ukuthi uyiphiwe igrace yokuveza ukusebenza kukamoya oyingcwele through you. Ngoba alikho ikholwa elingenasipho. There is no giftless believer. Amen. Makuthiwa yilona lo uphiwa okubonakalisa umoya. Kusho ukuthi you do have a grace to manifest the Spirit. So umoya oyingcwele mangabe emanifesta ke emntwini ekukhonzeni kwebandla, umanifesta through gifts. So lama manifestation kamoya oyingcwele ayabalwa kusuka kuverse number 8 kuze kufika number 10. Kuthiwa omunye uphiwa izwi lokuhlakanipha ngaye lo moya. Omunye uphiwa izwi lokwazi ngaye lo moya. Omunye ukholo ngaye lo moya. Omunye ukuhlola omoya ngaye lo moya. Those are manifestation of the Spirit. The way umoya oyingcwele azimanifest avela. Omunye ukuphulukisa, makuphila abantu enkonzweni bebekwe izandla, that is a manifestation of the Spirit. Nikhona, abathandekayo? When we hear tongues and interpretation, that is a manifestation of the Spirit. So you do have what you call the indwelling presence of God. Nikhona, abathandekayo? But akumele kuphele lapho, you must manifest. You must manifest. Ayikho enye indlela yokumanifesta la ekhonzeni ngaphandle kuba sithi manifest through gift. Kuwo onke lama gift akhona, you do have at least one gift of the Spirit. You can't be baptized ngamandla kamoya ngcwele and remain void of gift. So ke imeaning ka manifestation ke isho ke to make something visible. Nikhona, abazalwane? Yeah. And number 2, next slide. Kunale ndawo ethi njengoba siphiwe okubonakalisa umoya, kuthiwa to each one. Sengishilo ke, le ndawo ethi to each one kusho ukuthi it is given to every believer. Amen. Every believer. There is no spectator ebandleni lika Jesu. Every member has a role. Ithona into egcotshelweyo. Ubumnandi bokukhonza kwakho eqinisweni usukungakakhonzi uma ungakabi nayo i-contribution ekwakhiweni kwebandla nakwi-commission, usungakakhonzi, usa-attenda. Kuyenzeka u-attende kuze phela 20 years u-attenda, ungakhonzi, u-attenda. Ukukhonza kusho ukuthi uma usufikile wenzani? Ngishilo ukuthi iprogram esiyenzayo, which is good, mahlangana sikhonza, must have an order of service, kodwa iprogram limit participation of every member. Ngeke sibe o-MC sonke, fanele bekhona ophethe uhlelo, fanele bekhona uqoqa umnikelo. So i-program eyenziwa yithi i-limited. Amen. Fanele ukwazi ukungena kulezi inkonzo ezingahlelwa, ngoba siyayihlela lezi siyihlelayo, azikho supernatural, ziletha iorder. So kukhona lezi esingazihleli. Singakuhlela ukuthi ubani ophethe uhlelo, ubani oqoqa, kodwa asikwazi ukuhlela ukuthi who is going to prophesy today. Asikwazi ukuhlela ukuthi who is going to interpret tongues today. Abantu abenza lokho ngabantu abaye ba-enrolla to the school of the Holy Spirit. Banikezwe izinto. And masifika la sikhonza futhi, we must know ukuthi yini e-activator evusa izipho inyakaze, zingalali. Sivula inkonzo size soyivala zilele, zidormant, ngoba kuyenzeka lokho ukuthi ibandla likhonze iphiwe isebuthongweni. Sanibonani bazalwane. Must know how to release the anointing in the house, how to release power in the house. What are the keys? Because it is the release of power that activates some other gift. Kunama gift angasebenzi up until the atmosphere become conducive. Angiphinde futhi. Kunezipho ezingasebenzi up until the atmosphere become conducive. Gift of prophecy, tongues, interpretation of tongues. Nikhona abathandekayo? You must be inspired first. You must be inspired first. Eziqhubeka ukhonza ureceive uzwe something ihlala emoyeni. And you wait for your time. So what activates that? Number one, it is intercession. I-intercession creates the atmosphere. Umthandazo udala isimo esikulungele ukuthi uNkulunkulu angasebenza. Wenzani umkhuleko bathandekayo? Udala isimo. Uma ngathandaziwe asisidalile isimo sokuthi uNkulunkulu angasebenza. The more we pray is the more we create the conducive atmosphere ukuthi inkosi ingasebenza. It's a key number one. Intercession prepares the atmosphere ibe conducive ukuthi umuntu ongena la angabi suffocated. Umuntu ongena lana into yakhe ibe free to operate. Key wesibili that can activate ama gift ekukhonzeni, it's a genuine worship. Genuine worship. You will notice ukuthi ikenzeke lento, uthola ukuthi sesidumisile sangena ku 1 Corinthians chapter 14. Alibonga igama lenkosi. Sakhonza. Bese uMoya Engcwele inspirisha nje umzalwane nge worship song immediately after sesiqedile. Nikhona abathandekayo? Uze ukuthi le ngoma ngathi khona la siyisa khona. Nikhona abazalwane? Senyuke. Uma senyuka sibuya ngale, uqala uzwe la endlini, because after genuine worship something must manifest. Leyo nto iyasitshela ukuthi akumele singene ku First Book of Corinthians singakabuyi ngale. Kufanele siqale siye le kuqala. Nikhona bazalwa? Kumele siyephi? Uma sibuya le, sibuya nento yokukhonza. Uma sibuya le, sibuya neyingoma ezi inspired, ingoma enemphefumulelo. Nophakame thandaze bonga, uyawuza umkhuleko ukuthi une inspiration. Glory to Jesus. Nosherayo isifundiso uyezwa ukuthi there is a revelation here. As a result ke masikhonza in that dimension kwenzeka lento yokwakheka, strengthening. Ingaba yinhle ingoma kodwa uma ingenampefumulelo yakhe. You see? You can share the verse, but if there's no inspiration, there will be no edification because letter kills, but spirit gives life. We need anointed songs. We need anointed prayers. We need anointed teachings. Because the source of power ebandleni likaJesu is the Holy Spirit, nothing else. So masikhonza ingekho lemigcobo. Khathala iphanga sigawula ngomphino ngenambazo. Phuma inkonzo sibhocobele. Kanti masiphuma lapha we must come out with freshness ngoba besentabeni yaseSiyoni. Suke inhlanganyelo yegidigidi zengilosi. Nongena eshayekile la kumele aphume ehealed, ongene ene-stress ezwe ingoma egcotshiwe ivithize stress. Glory to Jesus. Aezwe manje ukuthi ngifikile kwaNkulunkulu, I am edified. Ingoma imenza akhohlwe usizi lwakhe. No spectator Christianity ebandleni elikhonza ngomoya. Next slide. Oh, King of Glory. Kuthiwa lama manifestation lezi zipho zikamoya uma isebenza, it is for the common good. They must benefit. Uma isebenza, ayisebenze not for personal glory. Noma uNkulunkulu angagcoba kanjani, remain humble. Nikhona amathandekayo? Izipho akuzona ezokuperforma. Amen. The purpose is to build others. Next slide. Now, here are the signs engifuna ukuba ngigcine ngayo. The signs of a spirit-filled church. Alibonke igama lenkosi. Fanele ingapheli ihanga indlala yokuba sibuyelwe i-identity yethu yokuba sibe ibandla eli supernaturally gifted. Yabona ibandla eli supernatural gifted la kuhlala kwenzeka khona izinto kuthi namhla kungenzakanga lutho olutheni, kodwa people will keep on having that interest. Nikhona abathandekayo? Ngoba baya now they are convinced ukuthi this is not just an ordinary mountain. Nikhona abathandekayo? This is not just an ordinary mountain. Izinto zimane ukwenzeka la, indawo yemihlolo le. Mina singakuvuma bathandeka ukuthi kusuka kuJanuary kuze kube uDecember singazange sibone imihlolo. Ibandla likamoya yindawo yemihlolo. Indawo yemihlolo. Uyabona uchapter 19 incwadi yezenzo, ngiyayibala evesi ikhuluma ngokuthi uma efika uPaul eEfesu, kuthiwa uNkulunkulu uMoya Engcwele ngesandla sikaPaul wenza imisebenzi engavamanga. He did unusual miracles. Kusho ukuthi they were usual miracles, kodwa la wenze lapha were unusual. Kusho ukuthi ibandla laqala beliphila kuleyo dimension yama signs and wonders, but lapha mayifika eEfeso wenza unusual. Kusho khona aye usual ayenzeka nje on daily basis kwi Great Commission yebandla, but mayifika eEfeso he perform unusual. Kuthiwa abantu babethatha ama handkerchief abo. Ikhona amathandekayo? Thatha handkerchief umuntu ayibeke emzimbeni kaPaul, atapa ugcobo ne lamandla aconvicta owesifazane owayenesifo somopho. Indlela abamfakazela ngayo ngoJesu, lithi iBhayibheli wanele wezwa ngoJesu, bathi hayi, noma ngasakhulumanga naye. Kusho ukuthi lamandla akhona nisengubeni ayimbethele. Uma ngike ngabamba nje umphetho wengubo, I know I will be healed. Hey! Wathi noma ngasakhulumanga naye. Kodwa indlela abangitshene ngayo ngalo Jesu kusho ukuthi amandla akhona nasempahleni ayembethe. If I can only touch the hem of his garment, I know I will be healed. Abapostoli, they were moving on that dimension. Bathatha ama-handkerchief bawabeka emzimbeni kaPaul, bawushaya umuntu ogulayo asuke maphili. Those were unusual miracles. Alibonga igama lenkosi. And ibandla leli lezenzo kwakuyibandla elalibase ezweni, elibase kwi-doctrine. That is why after those unusual miracles, uPaul kazange avule i-handkerchief ministries. Waqala ibandla azolibiza nge-handkerchief because uNkulunkulu usebenza nge-handkerchief. It was a biblically based church. Bazi ukuthi uNkulunkulu angenza into namhlanje, kusasa ngeke ayenze, ngoba uchallenge wena ukuthi must keep on moving. Uma ungumuntu ovamise ukukhonza under the unction of the Spirit, une-testimony yokuthi kukhona izinto uNkulunkulu angazenza ngawe manje. Umuntu uyayizama, kusasa ingabe senzeka. Umuntu uyazama ukwenza bekungenzi wena, ubuwenza ngoba ubu under the power. Uthi uyayiphinda le ngoma uyihlabelela, uthi uyazama ukubuyisa leya sermon, ungabe kusenzeka okwenzeke kuqala. You must keep on receiving a fresh manna. Glory to Jesus. Nikhona abathandekayo? God is always calling for more. He never says it's enough. God did unusual. Webazalwane, ikhona into ebuya ebandleni. Ngicela ukunixoxela, khona into ebuya eba izoconfuse abaningi abakhonza be-unexpected. Asiqhubeke nje sithandaze. Don't give up in prayer. Engathi uNkulunkulu engasinikeza ispirit of Elijah ekuthandazeni, spirit of Elijah owahlala entabeni iCarmel. Alibonga igama lenkosi. UNkulunkulu eseshilo ukuthi, "Go and tell and show yourself, uyiveze kuAhab, ngoba I am about to send a rain." Thema iqeda ukwenza konke, ekhuleka, ehlisa umlilo, after that wayeseyanyuka wayohlala entabeni iCarmel, wathatha ikhanda walifaka phakathi kwamadolo. That is a prophetic prayer posture, a traveling prayer. Abesifazane bangaleso sikhathi, uma ngabe bekuma labor pains, bebehlala ngale ndlela uElijah behlala ngayo. Kusho ukuthi he was travailing, he was laboring, he was trying to give birth to the revival, give birth to the rain. UNkulunkulu uthe isikhathi se-rain le, hamba uyiveze kaAhab. Why ethi hamba uziveze kuAhab? Ningixolele, sothe sokhuleka khona manje. Angithi lo Elijah esikhuluma ngaye uthandaze ku chapter 17, First Kings chapter 17, verse number 1. That is the first mention of Elijah in the Bible. Umevela nje uElijah is a prophet, uvela enza ama declaration. Wathandaza umthandazo edeclare over nature. Uthi kuphila kukaJehova engimi phambi kwakhe, uthi ke akungabe kusaba namazolo, angabe kusana namvula, uthi ke except at my word. Do you know now le authority engaka yokuthi akwazi ukukhuleka umkhuleko that violate the laws of nature? Kwathi kusehloba langana izulu, livalwe indoda. IBhayibheli elithi Elijah was a man with a nature like ours, kodwa wathandaza walivala. Sikhona izinto esingayivala masithandaza simi phambi kaJehova, because that was a secret of Elijah. Kuphila kaJehova engimi phambi kwakhe. Kusho ukuthi that authority, le authority ayeyisebenzisa emanate from intimacy, flows from intimacy. Kunezinto ongakwazi ukuyicommand. Up until uthandaze ukuyiposition. Alibonga igama kaJesu, kuphila kaJehova. Walivala ke izulu. Ulivala nje izulu, enye yezizathu zokuvala kwakhe izulu. He was proving uBaal wrong. Ngoba uBaal was also believed as god of a rain. Ama-farmers angasika ngaleso sikhathi ayazi ukuthi imvula ivela kuBaal. You remember ukuthi that was a period of apostasy. Isizwe sikaNkulunkulu sidivertile. I-object of worship ayingabi saba uNkulunkulu ophilayo, bakhonza uBaal ngenxa ye-influence kaJezebel owa-influencer i-governmental system ka-Ahab as his wife, husband. UAhab washintsha isizwe sangabe sakhonza uNkulunkulu ophilayo. Nikhona abathandekayo? Sawakhonza oBhali ngenxa ye-influence kaJezebel. And Jezebel is a system. It's not a person, it's a system. Because it still operates up until today. Revelation chapter 2. Kuthiwa, you have tolerated that woman called Jezebel. Hayibo, engani wafa nje kwi-Old Testament? No, she became a system after that. It's one of the ways umbuso obumnyama operate ngayo. Same thing applies. Elijah is a system. Yingakho kuthiwa ngale kwi-New Testament encwadini kaLuke kuthiwa God will raise a man ezomuva with power and spirit of Elijah. That is John. So he became a system. Now Jezebel is a system that is operational ebandleni likaJesu up until today. And laphana kuthiwa isiZulu sithi nivumela lo wesifazane owuJezebel ozibiza ngomprofeti. But ngithanda English, you have tolerated. Kunezinto ibandla once langena emandleni esingeke sayitolerate. You have tolerated this woman. There are some strange things, strange spirit that we have tolerated. Eseyihlezi isikhathi eside sasayijwayela. Kanti system yobumnyama, but the church is coming and the church is rising in power. So, Baal, sorry to divert. Oh, Nkosi yami. Baal was believed as God of the rain. Amen. Ma uNkulunkulu raise uElijah as a prophet, wafanele ukuthi adile nama powers. Amen. I confronted the powers of Baal. Before revival, before ibandla lingene emvuselelweni, kumele ligaine i-spiritual muscle emthandazweni to challenge evil powers that have been dominated in the church for so long. And leya prayer ithi i-declaration nje iphinde ibe governmental. Ngoba i-prayer that command things into existence. So wayiprova uBhali wrong. Wayivala imvula. Wayinikeza i-time frame. Nikhona abathandekayo? Kuthiwa walivala for 3.5 years. And uma elivala, uNkulunkulu wayesiyamfihla ngoba abantu abangabaprofeti ngabantu abamuva according to God's timing. Awumane uvele nje. uNkulunkulu wayesiyamfihla. Mayemfihla uqala wamfihla emfuleni, ngalikhohle igama lawo. Wamondla ngamagwababa. Aletha ibreakfast amagwababa, aletha idina, waphuza kulomfula. Kwahamba isikhathi wajika waba ivictim yomkhuleka ukhulekile, aphela amanzi emfuleni. Waphinde wamthatha uNkulunkulu wathi, "Don't worry, I have prepared a widow." Sengikulungisela umfelokazi naye futhi ophuwa, kodwa uthi uNkulunkulu sengikulungiselele. Wamthatha wawumfihla kumfelokazi. Uma efika kumfelokazi uthi uElijah, alibonga igama likaJesu. Unantoni endlini? Uthi ke Uthi hayi, kusekusele nje ukhweshe lamafutha kuba ngidle nezingane zami nempuphu bese siyafa. Shuna amagama, wayesele last meal, after that he died, because kwakufiwe ezweni ngenxa ye drought. Amen. Wathi umprofeti, "Qala ngami." Amen. Wathi, "Qala ngami." So yahamba indaba, kwase kufika ke isikhathi la khona uphela u3.5 years. Mayevela uNkulunkulu ku chapter 18, kuthiwa emva kweminyaka ewu300 uNkulunkulu wavela kuElijah, uthi, "Hamba uziveze kuAhab." Why uyiveze? Ukuthi ubefihliwe for all these 3 years and a half. Hamba uyiveze kaAhab ngoba I am about to send a rain. Lalela ke, walibamba lelo zwi uElijah. Nikhona abathandekayo? Walibamba lelo zwi. Ngamagama, he became pregnant of the word of a season, which is a season of rain, ngoba awukwazi ukutravela emkhulekweni, awukwazi ukuba uthandaze a traveling prayer ungazange uconceive lutho in your spirit. You must conceive God's seasons. So wa introduce a new season ku-Elijah. Nikhona abathandekayo? Now he fell pregnant u-Elijah about isizini yemvula. UNkulunkulu wasebenza ngaye. Between the season of drought and a season of rain, there must be a travailing someone. There must be a travailing someone ozomuva uNkulunkulu osebenza ngaye ukumuva ibandla from drought to rain. Can you all say, "From drought to rain"? Now there must be a travailing in between. That is why we need travailing intercessors, those who will give birth to new things, who will pray God's agenda. You can't travail ungazange ukhuleke. You must discern ama-season kaNkulunkulu. Ube nento ekufaka emkhulekweni, uthi uyaqeda ukufasta, kuthiwa buyela futhi. Being pushed because you can discern something is about to happen. God is a God of a season. Kuyezwakala bathandekayo? Now siphila kuleyo season ke bathandekayo. UNkulunkulu ibandla uyalimuva from isizini ye drought, where ibandla belikhonza ku silent. Nikhona abathandekayo? Nikhona abathandekayo? Now God is introducing a new season, isizini yemvula kaMoya oNgcwele. Glory to Jesus. Now into efunakalayo ke ukuthi ibandla must rise up in prayer. Number 1, we must discern the season. Sibe nomoya wamadodana kaIsaka ayeqonda ikhathi, ngenxa lokho ayazi ukuthi what Israel ought to do. Failing to discern, we become irrelevant, because we can't discern what God is doing now. Singama ngezinyawo zethu. Oh my God. Alabashata. Enamasuya kashata. Kantala kadoshaya. Koli masuka labashaya. Umkhuleko wethu namhlanje, Moya Ingcwele, awusibhabhadise ngespirit of intercession. Noma ngabe bengithandaza, akungiqalise phansi, ake ngithandaze njengomuntu obamba ikhathi kaNkulunkulu. Glory to Jesus. Ake ngithandaze njengomuntu ozwayo ukuthi ngithandaze njengomuntu obanjwe isikhathi sikaNkulunkulu. Nikhona abathandekayo? IBhayibheli lithi there is time and season for everything. Ibandla lingeniswa kwi-revival yey'nsuku zokugcina before rapture. IBhayibheli lithi iy'khathi zemvuselo ziyawuvela ebukhoneni bukaJehova. We need those people about devote emthandazweni with that understanding. Can we close our eyes? My God. Qina Zerubbabel. Glory to Jesus. Lentaba ephambi kwakho izawuncibilika soon and very soon. Lentaba ye-religion, lentaba ye-tradition izawudilika. All the powers of Baal will be paralyzed as soon as possible, as long as ibandla lizoba nendlala. Uma siza even kuma-Mondays ethu, size sinjengabantu abakhulelweyo, abakhulelwe isikhathi semvula, abazawuthandaza betravela, bethi ngeke siyeke ukuthandaza up until silibone ifu lingangezandla. Asiyeki ukuze kuhlangana amafu. Sithandaza amafu azahlangane. Engakahlangana amafu, ikhanda alibe phakathi kwamadolo. Glory to God. Engakahlangana amafu, ikhanda alibe phakathi kwamadolo. Pray up until kushintshe isimo. Oh my Jesus. Singakhuleka sonke, bathandekayo. Oh. Siyawuhlakaza umkhathi. Siyasidiliza isigodlo sikaSathane. Sivula indlela. Sithayine imvula. The devil is a liar. Hey. Sithayine. Glory to Jesus. Kantalabakosadabai. Entakabakatolabasanta. Ayine awahlangana amafu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Akwenzeke. Siyakuvumela, Moya Oyingcwele. Train our hands for a battle. Train our fingers for a war. Ngegama likaJesu waseNazaretha, umoya wengcwele athatha indawo ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. We must rise up. Simvumele umoya ingcwele asiphoste phezu kwey'ngange zasoLundi, sibe ngabakhumbuzi bakaJehova, simkhumbuze iy'thembiso zakhe, azalakhe iJerusalema libe indumiso yakhe. Hola bayasana kenda basukaba rima kushantalaba. I want to pray. Ngifuna ukukhulekela abantu phiwe ngisukela ngaphambili. Bakhona abantu uNkulunkulu abanikezile inkonzo yokuba babe nomthwalo wokukhulekela umsebenzi kaNkulunkulu. Kuyenzeka ihambe ikhathala izandla kaMoses. Mayikhathala izandla zabantu who are interceding, iyanqotshwa kaJehova. Our hands must remain up ngegama likaJesu. Maybe you are here, we have got a strong burden for intercession. Ngicela ukubeka izandla phezu kwalabo bantu ngegama likaJesu. UNkulunkulu athi, "Pour more oil." Akusona isikhathi sokuhlehlela emva lesi. Asingalishiyi altare, asilibambe impondweni zalo, impi kaJehova izinqobe. Glory to God. I want to pray for those people usuke la khona uze ngaphambili ngegama likaJesu. Mandala bakosha dabaya. Korababa baba shanta laba. Ilamakushanta kapala kasuka. Likatapala koshantele. Rabababa kushanta kapala. Ngegama likaJesu namandla. Ngegama likaJesu nabandla. Ibandla lingayeki ukuthandaza, li-intercede, thandaze nje. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu njalo uma inkosi izosebenza, imvuselelo ivela esibelethweni somthandazo. In the name of Jesus Christ. Kola bashanta. Ngizwa uNkulunkulu ebuyisa amandla alahlekile ngegama likaJesu namandla, in the mighty name of Jesus Christ. Yamukela ngegama likaJesu. Khola bashanta. Yes, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. UNkulunkulu akathele more oil, more oil. Shalabayakushanta palabakasanda rapakatoka pasatakalabasuka rimakasanta labakhonda zigabhala. Mvumela uNkulunkulu afundise ezakhe izandla ukulwa ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Shatapakarabakushante, in the name of Jesus, the name of Jesus. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Akwenzeke ngegama likaJesu, akwenzeke in the mighty name of Jesus Christ. Kulabashanta labakonda labazuka ramakoshanta lababa rakapha labasuka labaza ngegama likaJesu. Ukuyithoba okukhulu, sicele ubaba wethu Ngolonyama azosibongela. Inkosi siyayikholelwa, akukho bandla elingathandaza kube silent kungenzeki lutho. We must keep on, we must keep on. Ahlangana amafu, uNkulunkulu enza izinto iso elingazange liyibone nendlebe engazange ikuzwe. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Baba wethu onamandla onke. Hallelujah. Baba wethu onguyise wenkosi yethu Jesu. Hallelujah. Siyabonga. Hallelujah. Siyabonga. Hallelujah. Siyabonga. Siyabonga. Awu muhle. Uyasazi. Uyakwazi into esikudingayo. My God. Usinike lokho besikudinga. Inhliziyo zethu zethaba phambi kwakho. Impela nguNkulunkulu obona izidingo zethu. Ah, waze wasithanda. Eh, usithandile namhlanje Nkosi. Hallelujah. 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 Wavundisa umhlabathi wemvuselelo enkulu ozoyiletha kule ndawo. Ah, siyalikholwa izwi lakho. Siyabonga nokugcoba ama-intercessors azoyithandazela le mvuselelo. Baba, siyemkela umsebenzi owenze kule ndawo by faith. Siyakholwa usukwenzile. Siyayibona nemvuselelo. We embrace it by faith. Ngoba wena ungumlomo ongathethi manga. Siyalibona ibandla likhiqiza ama ministries ahlukene. Ngoba wena ungumlomo ongathethi manga. Okushilo uyakwenza. Ubani ofana nawe? Siyabonga. Busisa umkhonzi wakho, uNkulunkulu wethu osibusise ngaye, wasinika isibindi ngaye, wasinika isibindi, wasinika indlela nesizobeletha ngayo lemvuselelo egameni likaJesu. Busise yena nomndeni wakhe, Nkosi. Busise ibandla lonke kuze kuchazuliswe igama likaJesu Kristu Inkosi yethu. Amen.